Sibona lithuba elinqanzi vele ukukhuluma nawe. uNkulunkulu akakulona ekubusise la ukhona khona. Engathi ungaphumelela, ube nozinzo, ube nokuthula empilweni. uNkulunkulu akakunike konke okufisayo noyifisela kona, nofisela abanye abantu. Mina ngigama nguPastor Ningi. Sicelo ezokubalekile, ungasubscribe, ungalike, become a member yale channel. Lokho kwenza ukuthi ukwazi ukucontribute ngemali engangona-R9 njalo ngenyanga. Uku-appreciate ukuthi sihlala phansi sinikeze ithuba lokukhuluma nawe, sicacisele, sikunikeze nethuba lokukhuluma nathi ngoba inamba ikhona, sicacisele. Ikhona na-account number. Uma unasifiso socontribute, ungakwazi ukucontribute ngale ku-office ucontribute ngakhona. Kuyokwenza umehluko omkhulu. Sibheka iphupho la, uMike Shays uthi sikhulekile phasi kusho ukuthini uma uphuka noma kukaphuka kwezitsha ikomiti njalo uma usiphethe, mangisiphethe. So I'm not sure ukuthi la ukhuluma ngephupho noma ukhuluma nje into eyenzeka uma iphethe izitsha vele in real life, yabona. But ukuphuka kwezitsha njalo uma uyiphethe kungasho ishwa, kungasho ibhadu sokuzohlangabezana lempilweni. Kungasho nani ukuthi kunento ufuna uyisukumele uyilungise ekuyona ehamba ibambe mhlawumbe isimo sempumelelo, ngoba mhlawumbe kunezigadlo esezenziwe ukuthi empilweni ngeke uphumelele wena. Njalo zabuthi uma uphethe isitha siphuke, lokho kuwuphawu lokubuyela emumva ngokwempilo, yabona. Noma usukela ukhomba ukuthi kunento ufuna uyisukumele, ongenzeka mhlawumbe ngaba ke into eyigadlo noma ngaba yinto eqonene nezidalwa esuke seziza ngolaka manje ukuphazamisa isimo sempumelelo nesimo senhlala kahle, yabona. Kodwa sithi thina ke yiphupho ngamabomu. Sibheke udaba lwephupho lesitsha noma ke ingilazi. Kuyafanana isitsha nengilazi ngane zakwethu uma uzokuphula noma nje ukuphethe. NgokweBhayibheli isitsha singaba umuntu. uNkulunkulu noma kumbhalo weBhayibheli, umbhalo ongcwele uveza isitsha njengophawu olungakhombisa umuntu ngokwama-level abantu ngokwezitsha. Futhi ingako nangesizulu thina sinesaga esithi ke isitsha esihle asiveli. La sokukhulunywa ngomuntu uwusizo. Sinesaga futhi sithi isitsha esihle sisheshe sife. Nakhona futhi kukhulunywa ngomuntu owusizo okugcina. Kodwa la kwenzani kubekwe kwaba isitsha. So ingako masibheka la sithi zothi noma kungenzeka kube ukuthi uphupha mhlawumbe into eyisitsha noma into eyingilazi, kube uphawu uma uyephula leyo nto eyisitsha noma eyingilazi, ngoba lokho sokungasho ukuhlangabezana namashwa nezinkinga, noma ke kungaphinde kukhomba ukuthi isithando sakho singahle sikushiye, yabona, noma kuzophela ubudlelwane bakho nesithando sakho. Okwesibili singakubalula ngane yakwethu ukuthi uma uphupha futhi isitsha ongaba noma ingilazi futhi kungaba uphawu lubi futhi uma ngulesi sitsha noma le ngilazi iphukile, sekungasho ukuthi mhlawumbe usuke uzodunyazwa ukuphuthelwa amathuba angcono noma ukwehluleka kweinhlelo zakho. Okanye ke kungenzeka kunomuntu ozondlula emhlabeni ongaba umuntu oyisithando sakho noma umuntu osondelene nawe. 3 futhi uma uphupha la isitsha noma ingilazi kuwuphawu lubi uma ukhulelwe noma ke umkakhe ekhulele, wena ke bese wephula isitsha noma ke ingilasi enesiphuzo noma ke ingilazi enamanzi, yabona. Lokhu kungasho ukuthi kumele uqaphele futhi ungabi budedengu, ngoba ungase udale ingozi enkulu noma kumonakalo omkhulu ongabese ulimaza ingane esesibelethweni. Asithi thina okwesine funa sikubalulela ukuthi uma uphupha isitsha noma kungaba ke leyo ngilasi singathatha njengophawu uma ukuthi ukhulelwe noma kumkakho ukhulelwe, bese isitsha noma ingilazi ichitha isiphuzo noma amanzi, noma wena ngephuthu uchithe amanzi noma isiphuzo esikuleso sitsha sokusiphethe. Lusho ukuthi umama waleyo lo okhulelwe ungenzeka uzosinda kepha ingane ingasindi, noma ingane izophuphuma kepha lo osuke ikhulule ngani egcine esindile uma ukuthi isitsha siphahlazekile sangafa kodwa wachitheka nje amanzi noma ujuice noma idrink noma iwayini, lokho kulapha kuleso siphuzo kuphela. Asivale sithi thina okwesihlanu uma sibheka isimo sesitsha noma isimo sengilasi kuwuphawu uma wephula ke lesi sitsha noma wephula lengilazi, ungabe lusho nje ukuthi kungenzeka empilweni kunezigadle eziphi zabathakathi esezivimba ke manje isimo senqubekela phambili noma isimo sento eyimpumelelo. Njalo wena sekufuna ke mhlawumbe uhambe uyosukuma
uthola ukuthi yini le eyenziwe ukuthi isimo sempumelelo, isimo samathuba othi awathinta gcine emoshekile mhlawumbe uthola umsebenzi, uthi udluliswa wenza interview mhlawumbe igcine ihlulekile iyo interview, uthi uyasukuma mhlawumbe uthethe position ethile, uthi mawuthi uyafuna ukuyi-apply i-position leyo ithathwe ngomunye. Ngabe izinto ezikanjalo mhlawumbe noma wathi ulungisisa into se-relationship, uthi uyalunga isimo se-relationship igcine ifekelile ingahambanga kahle, yabona izinto ezikanjalo bese efuna ngathi ngabe wena uyasukuma uthola abantu abazopopola, abantu amabinoculars bake bapopola isimo sakho ukuthi imi kanjani into yakho le, bese iyalungiswa ifakwa ke epanel beta. Siyabonga, izokufanele izokubalekile ukulike nokusubscribe nokuthi ube member yale channel, bese uyacontribute kule channel ngokwa ngaloko uNkulunkulu akubusise ngako ku9 njalo ngenyanga if uyi-member noma usenze account. Inamba yami ungayisebenzisa kodwa ngicethi ungangi-WhatsApp, ngicethi isebenze kuphela kuma calls nakhona. Awubo ukuthi unawo umuntu osupporta i-channel ngana kwethu, ungakuthokozeli ukuyisebenzisa inamba kanti wena busigcina iphupho. You're not a member, you're not a subscriber, you are just a person who was just passing yabo. Siyabonga. Siweni phansi lematulu, kuleka kuyo Jesu.